Labo abathi uma bezwa ukuthi kunedayimane kwahlathi eMnambithi banikela khona bayogubha bezwakalise ukudumala ngemuva kokuvela kwezindaba ezithi akulona. Nami ngiyile kwahlathi ngisuka endaweni yaseGoli. Ngizwa kuthiwa kunedayimane. Mangibuya khona sengithola ukudumala ukuthi akusili idayimane bathi iquartz manje. Bese ngithembile nginethemba ukuthi liyasuka ikati eziko. Abanye bathi uhulumeni akasale sebabonelela phela ngayo yona iquartz leyasebeyimbile bakwazi ukuxosha ikati eziko. Ngomunye nami ohambile wayogubha idayimane leli njengoba bonke abantu kade beligubha. So sengithola ukudumala mase ngizokuthiwa ke leli akusesilona idayimane sekuyiquartz. Ngicela ukuthi ke uhulumeni asibonelele phela nakuyo le quartz sikwazi ukuthi ke le quartz ithengeke phela ngoba sibaningi sesinayo. Okhulumela uMasipala iAlfred Duma uSiyabonga Maphalala uthi bayacela ukuthi abantu baqhele kuleya ndawo ngoba ukuba lapha kubeka impilo yabo engcupheni. Kuyadingakala ke ukuthi abantu baqhele kuleya ndawo ukuze uhulumeni akwazi ukusebenza ngendlela efanele kungaze kubhebhetheke lesifo batholakala abantu bakithi bephunyelwa imphefumulo ngendlela engalungile. Uhulumeni ke uyanakekela futhi uzoqinisekisa ukuthi indawo leya yanje wasazi ukuthi isigujwe kakhulu ngendlela engalawuleki sekunesimo sobungozi esikhona empahleni kanye nakwimfuyo yakhona endaweni. NginguCalvin Dludla wezindaba zeSABC.